Sikubingelele-ke siphinde sikwamukele ekhaya ley'ndaba. Baningi-ke sebesibize ngekhaya ley'ndaba kodwa kahle kahle la kusemakhaya TV. Ila xoxa khona-ke zonke iy'nkinga, zonke usizi eselikhungatha abantu abaningi. Nawe mhlawumbe uhlezi lapha ekhaya unosizi lakho noma unenkinga yakho ekukhungethe. Nami ngibona nje nginayo eyami inkinga kodwa namhlanje kumnandi ukuthi la azile ukuzoxoxa indaba zakho futhi azile ukuzoxoxa ezami, azile ukuzoxoxa ezasesigodini sangakini noma ezasestradini. Asihlebi kepha namhlanje sizoxoxa indaba la kabhuti othe naye akaze ayethe gonyuluke ezokhipha lokho kungaphakathi kuye. Mhlawumbe usizo uzolithola kuwe mbukeli lapha ekhaya. Bhuti sikubingelele sikwamukele emakhaya TV. Sawubona mfowethu kunjani? Hayi thina siyaphila bhuti inkinga lezi sincenga nazo noma kunzima silokhu siya phambili sithemba ukuthi nawe usancenga nayo bhuti iyible inkinga engaka esithe ayikulethe la emakhaya TV. Ngizoqala nje ngibonga ithuba mfowethu unginika lona ukuthi ngikwazi ukuthi ngifike ngizoyisho le nkinga la. Ngoba kuthiwe injobe enhle ethungelwe bandla. Ukuhlula imoto kuyabiwa ngizamile nami ukulwana kodwa manje sekufuneka kubiwe manje hayi kungaphekwa mina. Kusho ukuthi yona mfethu ngizoyilanda nje ekuqaleni indaba yabo. Mina ngumfana nje ukhwele emakhaya yabo, ngikhwele nje emakhaya. Ngase ngifunda khona emakhaya ngaze ngeza la ngazo e-university la ethe ngayisho ke indawo engayisho indawo kodwa ngeza e-university ngafike ngafunda ngaze ngagraduate ngaqeda. Ngibese ngibuyela khona emakhaya inkinga kwase kuba umsebenzi ubungatholakala umsebenzi bekunzima kakhulu futhi ngifuna ukukhohlisa. Ngokuthi siyaxhumana negenge besifunda nawe yabo sonke siyafonelana hamba kanjani ngakwena hamba kanjani ngakwena. Yabo yokusixhumana ke nabafowethu sibuzana hamba kanjani sizamelana futhi anizame ngalapho nomunye ngithi anizame ngalapho. Bese mina sengisikashana impela ngihlele ekhaya umsebenzi ngawutholi kuze kube nomunye umfowethu sasingajwayelene kakhulu khona e-university sasazana ethi hayi ngeke uthola umsebenzi uhlele ekhaya awunyuke uze ngasesilungwini umsebenzi usesilungwini awukho emakhaya yabo futhi nami ngibona cha uqinisile ngoba emakhaya ke uvela ubona nje ukuthi impilo isekudeni nawe. Akukho ngisho i-network, akukho ngisho i-internet, akukho ngisho ama-internet cafe yoku-apply emakhaya. Njengoba usho nje bhuti wami kunzima kakhulu emakhaya. Hayi manje makhona umuntu ozoku-offerisha ukuthi inyuka uze ngala esilungwini uzobheka amatoho ngabona kuyinto enhle kakhulu leyo futhi angichithanga isikhathi ngakhuphuka ngafika la. Hayi mangifika ihlala emafletini le ndoda khona la esilungwini ngizothi esilungwini kubalekela ukusho indawo. Ihlala emafletini le ndoda sifike nami hayi ngifike kube mnandi nje ngifike ngibona impilo ikhona impela inhle indawo masabhabha lapha kuhle kakhulu. Hayi sihlale esho ukuthi cha umsebenzi nothi ukuthi ukhona njengamanje befuna ngize ngala ukuthi sazongihlanganisela nabanye abangani bakhe. Wayenabuka abangani befika ke nakhona efletini lapho ubone befika abangani bakhe. Hayi angazi ixoxwa ngekhwela impela lena until ke zengihlanganise nomunye kumngani wakhe yabo. Umngani wakhe umngani wakhe uyimanager kwenye inkampani yabo enkulu futhi kulo mkhakha isufundele nawo. Hayi engihlanganisa nale ndoda bivamile nokufika khona le fletini futhi ngijwayele nje ukuyibona ifika yabo ukuthi ke mina ngwasemakhaya impilo yabo ngibuye ngayi-understand impilo abayiphila la lokuzeni ubuye abafowethu nje kodwa ngibuye ngayi-understand kahle yabo. Hayi nangempela beze besho ukuthi isikhala sesikhona njengamanje futhi mangithi ngiyabuka umsebenzi wempela bethi isikhala sesikhona. Mina mase ngiready angisho nguthatha umsebenzi ngireadini manje bese bayabeka ke lenzuka eke ukuthi bona abaphila impilo straight yabo. Abaphila impilo straight nje bayishaya ngapha beyishaya ngapha yabo. Bethi ke lo bhuti lona ke ufisa ukuthi elale nami akungibeke nje elale nami kuze ekwazi ukungifaka kulo msebenzi. Hey kungithusa kakhulu lokho ngiyindoda nje enye indoda ithi izolala nami. Hey ngiyakutshela mfowethu kahle kwaphela noma kufika kodwa nje ibukhuni le ndaba. Angazama ukugoloza mfethu ngifuna uqamba amanga. I-pressure ke lokhu imile kuthiwa ndoda phela mangafuna umsebenzi sifuka ungena omunye umuntu yabo. Ngagoloza ngifuna uqamba ngihlele side kabi ngigoloza ngisho ngithi thabo kaphela 2 weeks ngayithatha le offer yabo ngisho ukuthi ngeke mina ngi-straight and emakhaya
khona umuntu engihleka naye futhi kushoda wona amandla kuba amandla esekhona ngabe sengimlobolile nokumlobola yabo. Hayi bengikhonfiseka ayekho umuntu ozokwazi wena yoba ukwazi kwethu wena uqhubeke nempilo yakho ube grand uyabo ukwazi na ukuthi hey ngoba phela kuyashuka kuthiwa ngendlala impela ngenxa yendlala hayi ngagcina ngalingeka impela into engiyisolayo nje ngempilo yami engayiqhenyi ngempilo yami yonke nje kuyimanje impilo yami ihamba kahle ngiright kodwa manje into engasoze yasuka kumina leyo ngagcina ngwazile ukuvuma bangifaka kwenziwa-ke lento emsangano wabo. Hey ungixolele nje ukuthi ngicile sengihleka ukuthi nami ngiphuma emakhaya nami ngiyeza la eThekwini ngizofunda emakhaya lempilo ngizothi icashile ngeke ngisho ukuthi ayikho. Mofika la esilungwini la ufika ubone hawu kanti khona mhlambe abantu abaphila kanje and impilo enormal nami sengaze ngak-accept nje ukuthi hayi impilo nje i-right yabo. Kodwa ngisafika nami nganginokuxwaya nganginokujaja angeke ngizenze ngcwele until ngifunda ukuthi hayi impilo le ekhona into engayinaka ukuthi emakhaya asiyazi ingakho ngihleka uma uyibiza ngenzuka skay ngoba nami ngisaye ngaba kuleso simo engangithi hayi lenzuka skay yempilo le. Kodwa ke sibuyele odabeni lakho uthe lo mfolo omazi nisafunda ke manisafunda mhlambe masenenzo abaningi bazo understand masenenzo o 30 year 40 year nisuke senazana manenzi cause yodwa ngoba abanye suke sebasala endleleni niyasefeka. Kodwa ngesikhathi umazi wongenakho ukusola before nisafunda ningaka graduate ungakahlala ekhaya ukuthi mhlambe lo mfolo uphila impilo engahambisani nalempilo ephila nayo. Lokho ngibuzela ukuthi omunye umuntu obukayo uzothi wena wawuyapi wazi ukuthi mhlambe lo mfo uphila impilo enje. Leyo nto izofana ukuthi intombazane ithi ngibizwe umfana umngani wami othi asiyohlala naye eflatini engizamela umsebenzi. Lokho kufana ukuthi ilokhuzane igundwane zisekatini. Yona impilo yakhe engaqondakali ngoba ngeke ngisho ngithi umfana wayekanje kodwa nje ngangeke ngize nami kuyena ngazi ukuthi uthi angizofuna umsebenzi kanti ungihoyela phansi ufuna ungigilisa lemkhuba yabo. Ngangeke ngize futhi nami ngiyayijaja ngalokho ukuthi sengifikile ngithole sengifikile kodwa manje sisasikweledo mfethu sisasikweledo ngoba ngisho ukuthi ngahlala 2 weeks ngicabanga le ndaba ukuthi ngiyayeka lo msebenzi ngizoluzana uma kwenzeka ngempela ngenza kayi-1 lento yabo. Kwaba 2 weeks na pressure nabalanga ngepressure yabo ukuthi ngena omunye umuntu ngemsebenzini awufuna emsebenzi wena yabo nami ngiyayijaja impela ngiyayijaja nami lapha ekutheni kodwa ngibuye futhi ngithethelele ngokuthi sisasikwedwa mfethu isimo angisuka kusona nomsebenzi engangithenjiswe wona kwakuwumsebenzi impela nje ubona ukuthi impilo izoba khona njengoba manje impilo ikhona nje kuyimanje impilo ikhona. Okumnandi ukuthi usekhaya la njengoba sisemakhaya TV nje akujatshwana la akekho umuntu ohlulela omunye kepha sizama ukuthi kuyo yonke episode siqhamuke nexazululo sibone ukuthi yipi into engcono esingayenza ukusiza umuntu esisuke sihlezi naye ngalelo langa. Kodwa lokho kuye kube kuhle makuba si understanda yonke istory. Njengamanje siyenzekile lento eyibuka njengehlazo ekwehlisa isithunzi ngoba phela uyasho ukuthi emakhaya unayo umuntu owuswela amandla ukuthi kube unamandla ngabe izinto usazenza ngendlela eright. Kodwa manje umuntu uzobuza ukuthi since ususebenza isaqhubeka nalento le and wena wenza njani kumuntu wakho ngoba phela ubumuntu straight noma mhlambe nawe wagcina usujoyina ngapha kule mpilo osujwayezwe yona eThekwini usuphila kanjani njengamanje emva kwesigameko lesesakwehleleyo emva usuthole nomsebenzi? Futhi ke emva kwesigameko mfethu ngangena emsebenzini ngasebenza futhi kamnandi imali ngayibona kodwa manje inkinga iqala la ekutheni lo mfo lento ufuna ngathi ngaqhubeka kanti mina mfethu ngestraight namanje ngisasho ngestraight indlala nje ayigcina ngengisela umkhuba. Lo mfowethu uthi ayiqhubeke lento manje ngokwengoduso nje mina emakhaya ngathola umsebenzi kahle akekho umuntu owazi ukuthi umsebenzi ngithole kanjalo ngoba ngisho ihlazo ngiyaqala nokulikhuluma lelihlazo la ngoba selingementanyeni nama ngazi ngenze njani. Ngiyaqala nokulikhuluma lelihlazo la emakhaya nje ngumuntu wathola umsebenzi ngoduso yami ngivelile kuyona sanda kuyovela khona noma singaqedanga sasikhiphile kodwa ke ngibe ngifune ngiqede ngishada manje lo mlisi uthi ayiqhubeke lento ekubeni ngestraight and futhi
into ebuhlungu kakhulu waphela naye ngeke sizafika kufuna sixabane khona ngimtshela ngizosuke ngimgqimiza ngisibhakela ke manje wathembisa ukuthi une video eqoshiwe senza nomkhlolo lo and uma ngingavumi uzoyiveza le video emphakathini ilapho ke iqala khona inkinga ngoba hey angazi ngayini ngempela engazi ngayini mathiwa igcina lento iyavela ukuthi ngisebenza nje kanje ingangena kanje ngenza lento esilungwini khona kubukeka kuyinto enzima and okumnandi ukuthi engizokutshela wena bhuti wami inkinga kanje yakusiyona yakho wedwa ukubuka impilo nendlela okwenzeka ngakhona emadolobheni baningi abantu abayithola bekulolu gibo lakho abanye bangena ngenxa katshwala abanye baphuziswa bayithola sebevuka ekseni umnsizwa babo wabusekho kodwa okwakho kuhlukile ngoba kusaqhubeka ufuna isithunzi sakho sibuye ngoba phela kubuka ngathi usudlalela amagame amabili ekhaya umkhwenyana kumakoti wakho ubhuti mhlambe ebaleni ubaba enganeni zakho kodwa ngapha eThekwini wenza okuphambene nalokho yikho ekhaya mhlambe wena njenga usuzo wafika la siyeMakhaya TV mina kusizo oluningi anginalo ngiye ngithathe imbono yabantu bese ngicinga ukuthi ukusuka la ngifonela bani noma ngiphelezela siphi noma siya kuye lo muntu ngendlela enesizotha futhi engenayo impi engeke ikhanda inkinga mo esizozama sinciphisa ufisa ukuthi senzeni thina njengababukeli baseMakhaya TV ngiyafisa ngempela ukuthi ababukeli bekwazi uku-advise esimene sikanje ukuthi ngiyazi khona bazongijaja abanye bethi kwangamele mhlawumbe enzelo nami isimo ngisona ekhaya isangenza ukuthi ngigcine ngiqala ukwenza lento kanti ngiqala ngifaka ugibeni yabo so ngiyafisa makhona mhlawumbe umuntu ongani mhlawumbe nombono mhlawumbe uhlukile ukuthi angenza kanje uze ngigcine ngiphumile kulento ngajabula kakhulu impela ngajabula nawe bhuti makhona usizo otholayo mhlawumbe ukuthi ebantwini abakubukela bekutshela ukuthi tshela le ndoda yenza ukuthi nokuthi ngajabula kakhulu bhuti angifuna ukuqamba amanga isemahlombe ami lento manje isiya nokungcaso manje egcineni angikwazi ukudlubulundela ngoba manje nayi le video kuthiwa ikhona eyomosha igama lami liqede nyanya emakhaya angaze khweni lami ngaba yini okungichaza kakhulu ukuthi ayikho into enobudlova nodlame osayenzile okwesibili usizo luningi olungaba khona kodwa ludinga indlela eright okulenza ngoba kwesinye isikhathi into enokushaya approach bese ugcina ubhaziseka ngoba enevideo ngicathi kuyicala ukuthi umuntu ekublackmail ngevideo amaphoyisa sozama ukuthi yipi indlela eright kodwa izodinga nabameli phakathi naye kwesinye isikhathi singakhuluma naye phela ukuthi mase kunje ngoba phela naye lento ingambophisa mawukuba kugcineni ke noma izogcina isikuveza mhlawumbe ukuthi ubani isikhathi ofuna ngaso singakafiki kugcina kufika nala sebenza khona ukuthi kahlahleni ufaka abantu kanjani kodwa egcineni usizo silidinga ukuthi ayeke ukuthi iqhubeke lento yeni ngoba phela usafuna and ngomthetho waseSouth Africa mokuba abantu benza ucansi omunye engafuni kwasalokho kubizwa ngerape yabo kodwa ke okuningi esikhuluma abantu abasibukayo abapowerful kakhulu khona abameli khona odokotela khona ama social worker khona inyanga khona abantu bomphakathi khona othisha abantu abasibukayo banamandla futhi bazinjula buchopho ngolwazi oluhlukene kwesinye isikhathi sinokudinga ulwazi olufuna umuntu wesintu silithole sidinga ulwazi olufuna umuntu ofundile silithole nalolu lakho ke siyathemba ukuthi sizolithola ngoba egcineni isithunzi sakho fanele sivikeleke futhi nawe mohamba emphakathini fanele ufune uzizwe ukuthi uyinsizwa mhlawumbe umuntu sengingayibuzela nje kumuntu ophuma endaweni zasemakhaya ongayazi impilo yaseThekwini ohluphekile ungamthiphisa uthini ukuthi mhlawumbe engayitholi esekulolu gibe nawe ayithola usukulo ngamtshena mina ngithi sho ngabe uhlupheke kanjani sho ngabe uxakeke kanjani into ungeyona ungayenzi ngoba ngingene la nje ngenziwe nami uyisimo sokucabanga umsebenzi nokuhalela ukuthi naku ngifuna umsebenzi ngeke nguyeke ngitshela into ezokwenzeka kanye kanti ugibe umuntu nje ngamtshena nje manje ubukele ukuthi indlala yakini ngeke kubulale engifisa abalaleli bekwazi beqonde ukuthi la eMakhaya TV asicwasa lolu daba sizolithatha silihenglishe ngendlela engicathi fanele silihenglishe ngakhona ngaphandle kokucwasa ukuthi umuntu uphila impilo enjani
ubhuti isitori sesitshele sona sibukeka njenge-rape. Le rape-ke singayithatha umuntu wesilisa orephe umuntu wesifazane, noma umuntu wesifazane orephe wesilisa, noma beserilisa abarephene. Ukucwasa wonke umuntu ubukelekile la, abaphila njengobulili obuthandana nobufanayo bamukelekile nabo, futhi siyafisa ukuthi besi-advise ukuthi into kanje iyiphi indlela e-right esingahamba ngayo. Okwamanje sizozama ukuthola ubhuti lo okuyiyona imanager yafaka ubhuti emsebenzini, nomngani wakhe okuyena owamholela ophathi, ngoba kufanele simshiye ngaphandle ngoba phela uye owakulanda wakuletha eThekwini, kanti uyazeni ukuthi ukulandelana naye, fanele abe involved kulolu daba, sikwazi ukuthi sithole isixazululo ngendlela ehloniphekile. Into ebalekile leyo. Cha bhuti wami, ngicela ukuthi uvalelise kubabukele emakhaya, sizoqhubeka nohambo lethu, mhlawumbe sobuya sizoliveza ukuthi selikuphi. Mali ngaqhubeki sizozama siyithatha indaba kodwa sishiye ebantwini aba-right abangakusiza. Ngiyabonga kakhulu futhi ngiyabonga kakhulu. Ngiyafisa ngempela ungathi ngakhona ukuthi ningenelele ngisize. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Sibonga kakhulu ukubukela lapha emakhaya. Le episode le siyathemba ukuthi izoqhubeka, izosiza nawe mhlawumbe emakhaya usenkingeni owayithola kanjalo. Inkinga kanje nazi khona kwesinye isikhathi kuba abantu besifazana abaningi ama-victim, kodwa namhlanje siyafunda ukuthi nabesilisa bayaba ama-victim ukuthi bengene emsebenzini ngendlela ebehlisa isithunzi. Cha, sithi nje asivalelise kumanje, sizodibana futhi nge-episode elandelayo. Ngizothi nje bye bye.